Bafowethu, ngiphelelwa amazwi okubonga. Kukhulu enikwenzele kumina. Ngisacela ningakhathali futhi niqhubeke ningeseke njalo. Namhlanje sibonga lama multi-platinum gold disc kungenxa yomalume uThuthani noJJ Mbuthumi. Ubaba uPhathaphatha Ngcobo, ubaba uMadoda Ntshengela kanye nabathandi bomculo jikelele. Ngiyabonga kakhulu. Ufalabo Khuzwayo lapho bemukela izinto zakhe ezizimfanela ayitholile kulonyaka. Ukhiphe i-album kuFalabo ethi Inyoka Endala. Ngiyacabanga ukuthi-ke lama-achievement uwenze kule album kuphela. Ngingazi-ke noma-ke kukhona okunye because abaspecifyanga ukuthi yiphi ingoma kanjani kanjani. Bavele baveza nje. Kodwa kuyabonakala lapha kwikhava ukuthi enyawo ile ethi ingoma endala. Ufalabo njengoba nazi-ke bafowethu wasebenza kakhulu nyaka enye. Wathi mawuqala unyaka umsebenzi wakhe waqhubeka wayikhulumela. Ufalabo wayikhipha i-album enhle kakhulu before kulonyaka wa last year. Kodwa uthe mayebuya wabuya ngamandla. Wakhombisa ukuthi usegemini naye. Uyayazi into azoyenza emculweni kamaskandi. Akazile ukuzophelezela abanye abafana bakweminye imizi. Kuye kwaba-ke nokukhuluma-ke kubantu. Mhlawumbe kusesikhathi komele nimhloniphe ukhuba ngey'nqumo ayithathayo. As much as abalandeli bemthando Khuzani mhlawumbe befila ngenye indlela kwezinye iy'khathi. Kodwa kumele ezinye zey'nqumo nje bay'hloniphe ngamabomu. uKhuzani wayazi ukuthi uFalabo umlandelani. Ngokwendlela yakhe yena uKhuzani acula ngayo wayazi ukuthi umlandela yini uFalabo. Yini azofika yenze. Wafika wakwenza lokho okurequeste ubani uKhuzani. uFalabo uyazikhombisa ukuthi naye as umculi unethethe elingakanani. Yini aseyenzile yini aseyiphrovile. Kulaba bantu laba okucatshangela ukuthi maybe kumele bebuyiswe, kumele belethwe kuzanywe bona. Khona ayikho into ethize abayi-achieve labo bantu labo. Ayikho into ethize ebambekayo. Kodwa lo muntu anayo uKhuzani okuFalabo umshaye isigenci uyaphumelela. Zibe zinhle kakhulu ingoma kaFalabo lapha ku-Spotify. Njengoba nibona nje ukuthi ingoma ezo-3 lapha kuma-popular song ezele album yakamuva Inyoka Endala. Sisebenza kahle kakhulu. Lapha ku-YouTube kunanengoma ena more than 5.1 million egameni likaFalabo. Akazile ukuzoba yini into eyisichuse nje sokuthi ushayela uKhuzani isigenci. No, uzoyisebenzela. Nawe uzoveza ithalente lakhe. Umsebenzi wakhe uyazikhulumela online. Kubona iwona wonke umuntu. Kwesinye isikhathi kumele indaba zabalandeli ukuthi ubani ulandelwa kanjani kwesibeke eceleni kwesibheke umsebenzi womuntu ukuthi wona uyazikhulumela yini. Lento abaculi abaningi ababecabanga ukuthi iyenzeka beyitshela bayavalelwa kunjani njani. Akekho umuntu oyokuvalela, akekho umuntu oyothini. Ithalente lakho lingaphezulu kwabantu bangakuvalela. Umsebenzi kaFalabo uyayikhulumela. Akekho behind the scene. Not ukuthi ubese busy nesigenci kuKhuzani yena umsebenzi wakhe ususemuva. Yiwo futhi uhamba kahle kakhulu. Even ungacompareisha umsebenzi wabo. KwaFalabo njengamanje iwona ophushayo lapha online. So yona abantu into kumele be-understand leyo ukuthi mancane ama-chances ukuthi umuntu mhlawumbe angakucindezela akuvalele ekubeni online uvuyelekile. Awuceli kumhlelo wemicimbi lapha, awuceli eredweni lapha. Ungena kuFacebook wakho, TikTok wakho, Instagram, u-X ucele abantu ubanxuse ukuthi kunomsebenzi wakho okanje. Ama-followers akho they know ukuthi yini into kumele beyenze. Bazowuphusha lo msebenzi loyo betshele nabanye abantu ukuthi ubani ukhiphe into kanje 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 cela nimsupport. Iyona nto eyenzakalayo. Sibonge nje ukuthi izinga loku-streama likhuphuka kakhulu kusuka last year November kuza manje likhuphuke kube double uku-streama kwabantu. Iy'ngoma zigijima ngenye indlela. Bekuyilokho laphana nje ukuthi-ke ubezomukela lapha noFalabo ama-platinum wakhe ama-gold disc wakhe. I'm sure ama-single lawa azowathola. Kodwa ngiyasuspecta ukuthi lezi ngoma ey'ntathu njengowaqoma wena inkani yami Inyoka Endala njengoba niyibona ukuthi senza kahle kanjani. Ingakho ngiyifake kanje khona mhlawumbe umuntu naye azozibonela ukuthi ucompareisha kanjani. Bekuyilokho-ke ngane zakwethu. Bekuzobe usalensizwa-ke uFalabo
awakhuzwayo. Sibonge kakhulu ithuba. Sizokhuluma okuzayo ngomunye umsebenzi kaMasikandi. Insalahle.